ngifuna ukukuphikisa lokho okushoyo ukuthi mayekwazi umthandeni lo muntu bezogwaza ngenkulu. Ngiyabona mayekwazi umthandeni beyothi nje mayefika bobe bemcuphe ngamakhamera. Hayi ukuthi bebezoyithatha imali yakhe. Bobe bemcuphe ngamakhamera ukuze awe kokugcina ngci. Kahle kahle umthandeni umuntu ongafuneka isidalo. Akanayo akukho la akangagwaza khona. Azikho iphathi manje ethanda umthandeni. Awu. Yeah. Indaba zafunzwa nje yani. Hayi, no. Azofothu inkinga yini indaba. Ngoba sikhotha. Yabona ngoba into iyayitshela. No, umthandeni inkinga yakhe. No, azike umthandeni inkinga yini. Umthandeni iqiniso uyalimela. Umthandeni akanqena ukutshetsha u1 no2 uyabheka. Ukhuzani noma ngaze kuthiwe njengamanje lento akayithandayo yenza. Bethu Khuzani uzocula mali uzohamba uyocula ukhuzani. Ukhuzani nayilwela intombi zenu kangaka abafethu. No, yazwakala kumina amadoda hayi. Ukhuzani ngavuka manje, ukhuzani ngamfona mathiwe ekhosini kunenkinga sishoda umuntu uzoperforma, hamba uperform. Esebhizi sishoda umuntu uzoperforma, uperform. Naluza Ingoba uphusha umsebenzi wakhe, ngoba kunento abambambe ngayo yokuthini phela sibonela ifavor nawe. Ukhuzani ndala ngawo ukhuzini. Cela ningisupport bafethu ngizoba umculi. Hayi vele ucule nawe. Nangu lo uyacula vele luba nemputha le endele. Isiphukuphuku nazo siyacula umuntu ebhola. Yebo umuntu akavele uMazonda ayoba uadmin kaKhuzani lapha ku Facebook ngoba liyamphunyuka ipage lakhe. Ubhala ama-essay, ubhala into ezincane ke wena lapha. No, Awathi ngiyabona ngihlale ngithukwa. Ukhuzana izinto esimshayini. Ukhuzane umtshela ukuthi manje usedume kakhulu asawuhlonipha nabalandeli bakhe. Ukhuzane na uyapika, uzenza ugcwenza. Lo muntu uyagcwenza wampha amandla kakhulu. Mzona waphela usezofa naye. Akunankinga yakhe. Uzoshiya umuntu uzoshiya uthibela. Indoda yami imthanda khona inja. Ezofa. Wena nje usesithenjini wena noMampongose la usesithenjini. Nangu mfowethu uNjabulo Jiyane la ngathi ubuza umbuzo uthi akufuneki yini abangiswe kanti yena. Ilento ke angithi uhleze khona yonke into ibe ngaye kuyena njalo. Uyabona yabo njengamanje kulonyaka losuqalile. Ubheka umthando ozonomethwa nganani. Ama-order omthando zobe nominathiwe kodwa noKhuzani uzombona ukuthi ukhona. Ngoba ufuna ukuyomaka yena. Uyomaka lethi khona uKhuzani ngeke umthandeni ayithathe. Nazo. Laba bazomfaka uKhuzani bayazi nje ukuthi abalandeli baKhuzani bayamthanda bazovota. Mina ngisho ngathiwa leyo award leyo ayivotelwa. Yeah. Ngemali. Angeke umthandeni enze njani ayithathe leyo award leyo. Kodwa bafowethu ngizolokhu ngishilo ubuhlungu obuzayo ububodwa. Nezwe. Ubuhlungu obuzayo ububodwa kuphela. Ile sisikhathi esafica ugcwensa safica umgqumeni. Oyedwa uyosala etrend ngomusic wakhe ngoba iminyango evulwe ngabantu iyovaleka kodwa le wayivulela wena uzoyishiya ivulekile kanjalo. Le nkabi yakho futhi iphakanyiswe phela abona umthandi mfethu ibrand yakho ikhandela. Ulo uphakanyiswe ukuthi ufika waculela waqeda iSMS wakhipha isecret yaphela album. Wabuya wazoyikhushula ugcwenza usugcwenza lo mfana ngibona mangihamba nomfana uyoba phezulu ngibeka yena esihlalweni ugcwenza umshane nezilwane zakhe wakhuphuka ugcwenza phela lo muntu nazo ukuthi unezilwane kahle nazo ukuthi unezilwane ugcwenza lokhu umlando ugcwenza wakaphuma emabhida wathi ngiyahamba ngihamba nakho kwami wahamba nabalandeli umuthi lo nokuza uthi hamba manje uhamba nabo kwabalandeli umuthi wemusa nazo nokuthi unezilwane awunazo musa ngagcwenza wamshiyela ugcwenza lo niyabalandela abafana ahambe lalela ugcwenza utheni ugcwenza methi ngikhukulanga ngoba ngihamba nakho kwami uzohamba nakho konke vele wathi ushiya abantu ukhuzane umshiye ngoba futhi embona ukuthi hayi nangizo ugcwenza kune video lokhu idlalo la kuthiwa i-voice note ugcwenza athi ke kulonyaka umthandeni ngumnika unyaka mina lo mfana ushaye kakhulu kwawuyingoma yiphi leyo
izinophobia ethi akanqamula unyaka akazange unqamule kodwa udonswa umvumo ngoba ugconswa umlilo